Njengenjwayelo udaba olwamaphupho igama uPastor Nike channel New Flick. Qinisekisa ukuthi every day uhlezi la kule channel amaphupho hlezi siwafaka. Siyawaprima senze ukuthi ukwazi ukubheka ukuthi kuzolandela yiphi and masilibheka Ibhubesi sinikeza impendulelo sinikeza impendulelo eningi where you can just watch and feel ukuthi wena yakho efitha impendulo yiphi. Mina namhlanje ngibheka nayo udaba la Olgas Power umhlaka uthi bengisacela ukubuza phasa uphupha kubulala Ibhubesi emanzini ichazana. Ukubulala Ibhubesi emanzini endlini enkambo ejaldini wherever la ulibulala khona kuyafana lokho kusho ukunqoba yabona. Kodwa kasikhulume nje ngeBhubesi. Ibhubesi lisho amandla, Ibhubesi lisho udumo, Ibhubesi lisho ukuhlonishwa emkhakheni okuwo, Ibhubesi lisho isitha, Ibhubesi lisho abantu abakhulu abayikhulu abahlonishwayo. Kodwa kasesithi thina number 1 uma uphupha Ibhubesi. UPaul vama ukubika la ukuthi usuke wembethwe idlozi. Kodwa kwesinye isikhathi isuke kusho ukuthi mhlawumbe uzophinde futhi ube umuntu ohlonishwayo, ube umuntu onodumo emkhakheni wakho ngenxa mhlawumbe yesibindi namagalelo akho. Number 2 uma uphupha Ibhubesi uPaul ubika kakhulu ma lihlasela abantu futhi behlakazeka bebaleka ngoba lokho sekusho ukuthi uma kuwumndeni noma kuyinhlangano noma ke ibandla suke lingasehlakazeke liphele ngenxa yesile sizongena ke phakathi kwalo. uJeremiah 5:7 ithi ke Israel is a scattered flock, then the lions have driven them away. The first one who devoured him was the king of Assyria, and this last one who has broken his bones is Nebuchadnezzar, king of Babylon. Number 3 uma uphupha Ibhubesi uphawu olubi kakhulu ma likuhlasela ngoba lisho ukuthi kumele ke uqaphele kunesithe esikhulu futhi esinamandla ezama ukwenza kabi futhi ke sifuna ubalekele lo mkhakha wakho uma uprofession ethile ngenzeka kuleyo profession okuyona kunomuntu ozama ukugudluza. Jeremiah 2:15 ithi the young lions have roared at him, they have roared loudly, and they made his land a waste, and his cities have been destroyed without inhabitant. Number 4 uma uphupha Ibhubesi uPaul uhle kakhulu uma ulibulala kusho ukuthi unamandla, unamasu, unesibindi sokunqoba inkinga ezikhungethe kanye nezitha ezizama ukwenzakalisa. Judges 14:5 ithi ke then Samson went down to Timnah with his father and mother and came as far as the vineyards of Timnah, and behold, a young lion came roaring towards him, and he killed it. Number 5 uma uphupha Ibhubesi uPaul uhle kakhulu uma likuhlasela kepha ukwazi ukulinqoba uphinde ulibulale. Lokho kusho ukuthi uNkulunkulu uzongenelela aphinde akusize ukwazi ukwehlula isitha sakho noma ngabe sinamandla amakhulu futhi sihlonishwa kakhulu. 1 Samuel chapter 17:37 David said the Lord who delivered me out of the paw of a lion and out of a paw of a bear will deliver me out of the hand of this Philistine. Saul said to David, go, and the Lord shall be with you. Kanti futhi uma uphupha Ibhubesi uPaul ubika kakhuluma likuhlasela kusho ukuthi kumele ulungise inkambo futhi uphenduke uma wenza kabi ngoba ungase ulaka likaNkulunkulu lukulimaze noma likwehlele uma ungaguquki. 1 Kings chapter 20:36 ithi ke then he said to him, because you have not listened to the voice of the Lord, behold, as soon as you have departed from me, a lion will kill you. And as soon as he departed from him, a lion found him and killed him. Jeremiah 5:6 it therefore a lion from a forest will slay them, and a wolf the desert will destroy them. The wolf of the desert will destroy them, and the leopard is watching their cities, and everyone who goes out of them will be torn into pieces, because their transgressions are many, their apostates are numerous. So la ulaka likaNkulunkulu kukhulunywa ngolaka likaNkulunkulu olohlela abantu ababephambuka besuka kuNkulunkulu. Number 6 uma uphupha Ibhubesi uPaul ubika kakhuluma libulala abantu. Lusho ukuthi abantu bangase behlele ulaka likaNkulunkulu ngenxa yokuphambuka nokuba ke nesiphambeko. 2 Kings chapter 17:25 so it was at the beginning of their dwelling there that they didn't fear the Lord, therefore the Lord sent lions among them which killed some of them. Number 7
uma uphupha ibhubesi uphawu luhle kakhulu uma lizihambela lona noma ubhekene njalo kepha lingakwenzi lutho lusho ukuthi unesibindi sokumelana nengozi kanye nozungu nesitha sakhe sibe esikhulu futhi esinamandla amakhulu. Proverbs 28 verse 1 ithi the wicked run away when no one is chasing them, but the godly are as bold as lions. Uma uphupha ibhubesi asivale ngokuthi ke umphupha ibhubesi uma weluse nje amabhubesi uPaul usho ukuthi unesibindi futhi ungumphathi wabantu mhlawumbe abakhulu abahlonishwa futhi abayingozi kepha bayakulalela emkhakheni wakho. Yabo kungenzeka mhlawumbe uyimanager abantu bomanager noma uyinduna kodwa uyinduna abantu yabo. Siyabonga uNkulunkulu ke kulonde. Subscribe, like le video, like amanye ubuye futhi like esobe swenzile maningi insuku zonke akhona ama video akhona. May God bless you.